Sizokukhonza ngothando Baba, nangenhliziyo yami ngithi ungumsindisi ngizokwethemba ngizokwethemba kwethemba ngisemhlabeni ngizokukhonza ngizokuthanda ngizokukhonza Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga Nkosi Jesu nangalesikhathi sithi udumo lonke lukufanele nothando lungako sithanda ngalo Nkosi azange sabona azange laze lwasifanela. Ngizocela sivule number 64. Jabulani sesingabantwana benkosi Sesinofakazi silubonga loluthando umsindisi wethu sesima Bazalwane bazalwane masiye phambili sizohlala ezulwini wethu siyobona umoya oyingcwele sizonqoba inkosi yethu uKristu owanqoba ukufa nini kufa kwamahlula Vulethu leni haleluya imivalo ithemba nabo abendulo kumabanga njengelanga lona liphezulu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Sinenjabulo yokuthi siyazi ukuthi sinefa, siyayiqhenya ukuthi sinefa, esazi ukuthi namasela ngeke akwazi nokuyithinta. Ngiyawuthanda kakhulu emhlabeni. UJesu Kristu inkosi. Ngizocela sicule namba 37. Nazo zonke izinsuku, yebo zonke izinsuku, ngizolibonga, ngizolibonga Nkosi yami, yena. Phansi. Siyambonga uNkulunkulu ngokuqhubeka kohlelo lwethu ngendlela olusihamba ngayo. Siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu. Sike sahlonipheka-ke kakhulu namhlanje singakwamaphumulo kwamaphumulo branch, sahanjelwa ubaba umpostoli Nsibande, omkhulu wethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu mkhulu ngokuthi uhambile wakuhlenga wafika la. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Kwasiza uNkulunkulu angakupha ngaphezu kokucela nokucabanga kwakho. Ngiphinde uma ubona khona abangenayo, siyabamukela egameni likaJesu ezweni namukelekile. Ngizocela ukuba sidedele omkhulu ophakathi kwethu namhlanje, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngalo lona.